Umbuzo enginawo uthi ubani othe idlozi alikho? Ubani othe mawugcina isiko ugcina idemon? Babukela bakhona emakhathi nabantu abamnyama sithanda izinto too much. Masiyeke ulandela izinto esingazazi. Masithube nalokho esikhuliswe ngako esikwaziyo. Mina ngicela uyabona uma ukhule ekhaya ukhule kunendlodaka. Iyasindwa indlodaka. Kunemulo loba khona phezulu endlini elondweni kakhokho. Esebenza kakhulu leyo nto leyo. Unomlotha. Sebenza kakhulu leyo nto leyo. Thina sijahe isilungu. Isilungu asisona esethu. Sayekela impepho into enamandla. Sayekela amasiko ethu. Namhlanje siyakhala sithi abantu badlala ngathi wazifarafara no. Ithina esimoshe impilo yethu. Musuyengwa ngumuntu athi musukuye enyangeni, musukuye kumthandazi, musukuye esangomeni. Hamba. Uye khona. Ungenza uthola ukuthi mina njengomfundisi wakho ngithi ungayi nje angifuni ubone ukuthi ngikwenzani mina njengomzalwane wami. Ngiyanicindezela ukuthi ngoba abantu abaningi banezithunywa. Ithunywa zabo azihlambuluki just because abaye kubantu besintu, abaye kuhlanjululwa. Bathi wathi umfundisi ingasenzisa umuthi. uNkulunkulu wadala isihlahla. Wathi mayesidala wasibeka emhlabeni. Ebengasona isilima. Abenzela wena mbukelo khona ukuthi if ugulu lebhande macebulwe amagcolo aso. Kwimbiza uphile wena. If unenkekaze elibi cebulwe isihlahla lapha kuphekwe leyo mbiza leyo uyiphuza awukabulala imuntu. Net abantu sebenza ngathi umuthi into embi, into ekhona edaliwe. Abanye umuthi bayawudla even nalapha ezitolo. Kunemithi enithenga ezitolo. Mhlambe ebigciji yabodokotela ifaka lawo makhemikhali naye isebenzisa. Iswasho sona ngalutho. Manje umuntu unembuzo ukuthi uma ethina umuntu osebenzisa umuthi wrong ubone phi ukuthi umuntu wrong kunaye ubaqala khona wecala khona uzizwele wena but enkuhloko thina sininkinga ukuthi silandela abantu esingazi ukuthi baze bayifela bakhona befike kanjani. Kunabantu esibanikeza imali baphumelela thina sisale emuva even emndenini. Ayi ngoba sithakathisa lona ulahla amasiko uyayiwa emathuneni uyokhuluma nemzali wakho masangasekho emhlabeni. Lifike ethuneni ufike emathuneni ufike ucente kube clean kube kuhle emathuneni. Hamba umbikele umzali wakho ngoba konke ofuna umbikela kona. Noma uthenga imoto iyabikwa edlozi, noma ushada noma ulobola noma wakhe umuzi uyabikwa, umuzi futhi uyabethela umuzi yakuqinisa ukuze ngangena emphezulu because kunabantu abathakatha abanye abantu abakhona emhlabeni. Okudinga ukuthi nambukelo khona ekhana uyisukumele. If umuthi newasho kungekho right. Nabe nithenga amafutha nalapha enkozweni anikhonza khona aniwazi amafutha abuya. Mina ngiyawazi umuthi ubuya. Ngicebula lapha esigangeni. Amanzi empophomo ngiyawazi aphuma ngiyawakha ngizofutha ngawo. Impepho ngiyayazi ihlanganisa amadlozi. So yeke into engayona yakho yiza lokho okungekwakho. Ukuze ukwazi ukuthi uphumelele. Sibheka kangaka nje sesiyekele impilo yethu mina bese yayiphila sesiphila impilo zabanye abantu. Akwela bakhona emakhaya. Ngiyacela sibambisane uzawuba